Indlalifa ngumfana nkasana isunu ngubani Indlalifa. Mom, yaxolisa sho ngiphuza ukuvuka ialarm yami ngizwa ngikhala. Hayi, it's okay Baya. Uyabona umuntu kumele akaphumule yabona sometimes cause yabo sleeping is good for hayi thatha itiye lapha ngwenzele. Mom, yonke into right sibini. Yonke into okay. Yes, I'm okay, man. Ngama message la e-church yazi. Anti yakwathi sesizabuyela. Esonto. Yakhaya ngama message e-church. Hey, yakhaya njani? Mom, right sibili. You're right. Ngisenza ubani nga? Ngizenza mina. Wavuka ekuseni uzongikhamisela wena la. Kazi vele wena ngikwazi ukuthi ngizwelelane. Mina sengiyifonela umalume ekathesa bezokuthatha uhambise enkini. Everything was perfect before you got. Uxubhe futhi abangani mama bakhala ngomlomo wakho. Zala! Sembuyelazo. Awuzeliphilifa okwenzakele na uma. Mbali. Mo 7 mbali. 7 nekuseni. Mana melelo 8. Kodwa yey mzala. Yazi indaba iyachisela. Kodwa mzala kanti kahle kahle njani vele? Hayi, mina ngishapho mzala. Ngibona nje ukuchiselwa indaba. Yazi ila. Cela namazwi nginatha phela. Mbali. Uhlala abantu bonke emasofeni la. Amasofa la amatsha. They are brand new. Amanabelo akho la mbali emasofeni ami lawa. La. Yeah. Awuzama ukuchuba. Ethi kakachayini. From now on, lapha endlini kuhlala abantu abavele behlala la ubabe khona. Sezwa? Oh, so remankazana yakhe yani ukukare usuka yavuya. Zamba. Abantu ubaba abachiya bekhona endlini. Abachiya bela. Oh. Mina, Rebaya and many more. Zamba. C4. Sasihlala C4 ubaba bachiya abantu abayi4 la endlini. Mina, Ivaya is Squint Zamba. Zamba. Vaya is no longer part of this family. Yangapo position ichi mention rakhe kasi. Imention ngakho kwaba wena khohlwa ngaloyo ubaya. Ubaya I'm kicking him out today. Madam, let me tell you something, Bessie. If you take a flower and remove its feathers, how will it flock together?
Kanti uthini? Bed madam, ibed rama-feathers. Ibed haikona ibed yambhedha kumbe ibed yakuti kumbi. Ibed yafry yakona ifry yampukano kumbe ifry yamaqanda. Alright. Ngiyakuzwa uthini Zamba. But ipoint yakho ngeyiphi wena uhamba njani? Mana ngikuchere ngesintu madam. Ngoba isirungu siyaconfuse sifuna mina Rebel Squint. Isara sichero sifuna ngani madam? Ngomopo everyone. Madam, confused. Komopo kungare kuvodio ramajodo ravombisi. Uyangiconfuse man. Yey, ngafunde GC mina yakwazela ngakho lokho. Anyway, Ubaya is leaving. Ungalalela anything ayithoyo. La chapa sida. Sezwana? Back to work. Wena Zamba, awuvuni. Khaletha misicathulo la. So karapa resicathulo sakho esikara uringivangera umsindo ufuna kurara mina. Zamba, uyabona nje ukuthi ukhuluma nobani? Ngikhuluma rendodana ukuthi ayiseko phakathi komphakathi waromuzi ngumadam. Wena Zamba, ulalela bani wena? Kade singirarele wena mfana shisha. Ngabulokhu sithi mfana yini? Azomfana wenkomo mina. Uyezwa? Okay, kade singirarele wena nkazana jinja. Mani inkazana Zamba? Uyarire ngikubiza kahle ufuna nikimi. Zamba, yimi Indlalifa la. Ulalela mina lapha endlini la. Uyezwa? Ungalali anything oyitshela nguLiya. Yasi confuse, ungararire bani, urarire bani. Yasi confuse man. Zamba, ulalela mina. Yimi umnini news la. Anti ukholiswa yimi. Okay, ngora boss jinja. Imari yankona ngi. Hayi man. Anti we just moved into a new house. So kusasela ama logistics amaningi. I'll talk to the lawyer. Khathi sebenza. Okay, kazana /mfana jinja. Karibana Squint. Yeah. So is it really boy? Unge sharp Mr. Lowe. And guess what? I love the new house, yabo. It's clean and safe, you know. Okay. Yeah, ndathi ndiye kuzona auntie. Titeshe maphepha nje set pads. Then tovatayenda kunoona Elphina kuchipata. Azi mina to be honest Mr. Lowe. Ama up and down akho la wacha ku aunt angwa understand la. Akumbhalasisi ungunderstand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho lo aunt. Karo uthini ka Donna Squint? Angithi ngizama ukutshela ukuthi these days uchithela kakhulu ko aunt. Akuntshela ukuthi uyenzani ko aunt. Kwenzakalani? Let's open ngokwamaphepha o else. Ezwathi Yeah, mina ngiyitshisa imoto yakho. Ngiyitshisa imoto yakho ngiqede nilanda indlu yakho mina. Wena mfana wena. Apana kana zviripo kana. Ndomite anto wakho ini. Ndohlele njalo. Mfana where are the other two idiots wena? Angikhumesikhiyo. Amfungula la ngicengile. Nami uhlu wedwa mfana mzakubona. Mfana ngizakuchaya wena. Ngizakuchaya wena. Je, angisadlali ama-Street King mina je bangixothile nje. Ngicenge ngiyaxolisa je. Sikhambile mfana ngizakulimaza. Ngizakulimaza lo mfana. Afundile mfana wena. Imoto le phela ngitshaya ngikhangelele. Ha, Mr. Lowe. Into zakho zokudlala ku-aunt. Khala confused phela. Hayi kukhula mfana. Yena imoto engekho ngikuchiye endlini mfana. Ufuna ukubona uLiya. Sufuna ubona Liya futhi? Ha, Yena imoto. Indlalifa. Indlalifa. Ngibona ukuthi amapatapatani futhi. Kanti Zamba manje amapatapatani. Zamba. Angisho uvale impompi lana ephandle. Wena kuthi ngingakurarira singumuntu warapha ekhaya. Man, Zamba, uchiye impompi ivuza amanzi.
Chirongo wani madam. Ubaya nanke ukhuluma ngale. Ulingamrariro kasahlalira apha. Zamba ibhili yamanzi ibuya. Ngiphe umkholo nakho. Aya, madam. Ngiyakucuma ugqogqoqo ngibhonje ukuzwe kwendoko ngiyakutshela. Mina Zamba Ufuna eyami imali ngikwanile. Zamba, uhlushwe kwini nje? Uyahamba lo namhla. Ubani? Mina. Ngishiya ngabayi. Uyahamba wena. Mina. Khamba wena boy. Indawo mina. Mina ngisanga. Guys. Sekuqala idrama yenu futhi. Ihamba lo. Ihamba lo. Ngiyahamba wena. Sizabona. Uyahamba. Sizabona. Yesiphoqa. Ngiyambona manje. Ngiyathengisa la. Karimbwane nalo check. Uma wami lo manje. Lapha ngiyepheka la. Lapha ngiyekina. Lapha slang. She pulled that slang. Besides ukuthi yena uslay queen and when uthini ngama child marriages. Ndizve zvimabhebha akuhoreswa mahara here tingobaya katindobata kanjiwa. Yebo. Yeah. Now come on, come. Wow. Yeah. Kasokuthini la check. Uzakadlanisa ifuga mntana wona. How? Perfect, Mr. Lawyer, you're here. When sitting we need to talk la. I was thinking this house is a bit too small. You're not buying another house, Liya. So I was thinking this house is too small for the number of people abashalala. Because I think the corona social distancing, it's not working out. So what was the garden boy? No, Zamba agayenzi udedi emthanda, that's why he's here. Sakabuda kayo. No, inini say because this is my house, I can't leave. So what I was thinking, mina ukuthi uba abuyele nke lapha vele hlala khona. Because I'm sure lapha bahlala khona they need him, they miss him. We want asoze sibe le problem ngahamba. Nina pana kana pandinopinda ipapo Liya. Pana kana pandinopinda. Zvese is that's what your fathers wanted. But at the same time, wait. Ini ndoda kuenda ini. Ndawazokuudza kuti ndataura na Donna awayozobita ma interviews. Clear feminist name. Lapho siyazwisisa singasi ngolisa ibizo lika baba, we need to clear his name. He was a great man. Anyali. So Donna to be anini since interview. Urukita ma interviews iwayo na Baya. Baya. Njani why not to Squint Mbali Zamba or something? Kana usingadi kuita ma interviews na Baya. Uba maregedza kuita ma interviews achi totally. All right. Kanti Zamba, ngithini ngoliwe? Kodwa sengimphostile kuma group and omunye uthi you are terror Zamba Boss Ginger kuthiwa si terrific. Don't worry, uyaritora icustom. Kuthiwa noku omunye uthi yena you are in A labo esaba ngo2 lo hole. Oh, asihole. Ngaholo Zamba. Uyayenda lo ngiyakutshela. Boss Ginger. Imadam ringahamba mina ngithemba ukuthi uzangihorisa. Futhi ngifuna kuyibonus kuti Zamba. Akumutatazela man. Iloya listen the message and twamele senze ama interviews to clear our father's name. Lo tholo Donna. So nasanjani siyathengisa sithi ama sales ngisale ngisenza ngedwa ama interviews. Hayi, mina Boss Ginger imadam engarithatha sifiri kodwa inkinga ngikuthi ariso type rami. Just ngiqinisile Boss Ginger. Uyabona mina ngifuna imfazi rivuka lo 3. Rithanyere iyard. Ngoba mina uyakwazi ngathi yangiyake iParas. iParas ringange mention eri double story soka 5 eri estate house so ngange plot ukuthi nami ngokuzelana yazi indinganiswele yakazi hayi Boss Ginger ethe qeda ukuthanyera iyadi ngifuna apheki ageze imigano ageze seminaro abese gezisa abantu abangu12 Zamba ufuna abantwana abayi12 Boss Ginger uyahlanya yini uyahlanya right yena uzageza ku golf kuphela
and then ezinye i-10 ziyagezwa ligogo la. Ku-romantic iswani. Ya, nxa umfazi wakhe lidonki ya. Nguye ongasebenza njalo vele. Hayi. Akodwa kumele bekhiphe imali phela lokho akuyenzi lo. Abafazi ba-abuse phela. Good morning, Auntie. How are you, Auntie? Right, right. Ukuchisa kuphela ntakafana phansi. Oh, Yachisela lapha anti. Chisa ngakanda kugodela ngaka. Kanti mama, libhanti likabani le? Wo, ibhanti leli ngelika umuntu lona oyilungisa istove lapha. I really go on, Auntie. Go on. Anti wayesebenzisa ibhanti leli ukuvala isivalo se-oven. Uhlekani? Akulala. Sivalo sesitofu siyangicala. Sorry. Alright, mama. Asithi mina lo mzala nti sesibhilivile ukuthi kulesivalo se-oven esivalwa ngebhanti. I-wallet leke yona ngaba. Kanti namba. Sengikwazi ukulungisa istove mina. Hey, icela amalokhuza mzala. Kanti namba. Ngiwazela ngapha ama-tools mina akulungisa istove. Kumbona usulungisa istove. Sona. Istove yakwazi usilungisa ngoba sona. Hey, singanani nzali? Singa. Hey. Usulungisa istove ngoJuly. Sikudumela lapho. Kudumela ndoda. Kanti wena uthini? Wena kanti uyangaphi? Awundisaqina ngapha akumi. Alright, manje ngiyakwenza. Nzali, Donna uthi sisendleleni. Ngicela senze sihambe ubaya akabuyi sichaye interview leyiphele. Mana Please. uDonna lo okudidizelisa kangaka. NguDonna M lona liselebu ongu-DJ anti. Phela ndiyethanda ukwenza ndiyakwazi. Angimazi uDonna M, engimazi nguDonna N. And I'm taking 2,000 selfies la. Uhlabela itsala mntasi. Ayisiwe wethu mzala. Sewesibangena. Nzala uqashe lokuphosta. Nzala ovela watshela iqase lonke ngiqise ngiyawukhela owamnuku uDonna. La uza ngezambelwane lamawa. Lokho ipost okuyi-1 yini mzala. Nzala, focus. Inkwini lokho. Kumbe lakho ngokamakanika futhi. Hayi wena ngamahewa. Perfect. Sambe mzala. Usala ni balance stop lapha la. Nzala mele lapha. Indlalifa. Indlalifa. Hi guys. Boss Ginger. Impucho ramirere. Awantire rire imfazi remenshe. Ngiyaphupha Zamba. Nami semangene vele ukuthi kanti ngizakana. Zamba. Why is Pupa the same thing? Hayi boss Ginger. Antira kungiroke nokuthi angindenja vu. Hawu. Awukwazi indaba ngesithuta kanti. Alright. Oh. Hi. Hi. Squint. Angithi ngo Squint. Yeah. Sureti ukuthi singaze singene siqalise silungiselela ama interviews. Yeah, sure. Phethe njani makhokho? Kanti sesiqalisile ama interviews. No, not yet. Relax. Ba right lapha. Full. Guys, this is Donna. She's here for the interviews. Boss Ginger, man.
Guys, she's here for the interviews, guys. Woman of my dreams. Ngimsorry kakhulu ndodakazi amaphutsheneni wami. Awufuni ukuthi siyehlala sonke. Ngire mention eringangepara double story angu-5. Zamba, kala sikhathi sakhonoko. She's here for the interviews. Celebrate kumbe vele. Okay. Welcome to my house. Okay, let's go and bath. Let me go and bath, then we do it. Okay. No man, the interview. Yes, come say ngeza position. Hayi iphathi ngale please. Oh. Bye, right. Oh, sharp, but not that much. Asingamba siqalisa ama interviews. Yeah. Sure. Wow. Bali, nina umuntu ispace sakhe. Hi Donna. Liya, unjani? Yeah. How was prison though? Is that what you're asking? No, relax. Ngiyazibuzela nje. Donna, tshela mina kanti abamakhamera banga. Thina phela babe sesibhalela ama speech phansi. Don't worry. The crew is following nje. Mbuyile ukuthi ngizobona ukuthi hamba kanjani. It's my first time on this show. Don't worry, girl. Uphethe mina umambalisto. Ngizawuncedisa. Mana nhle mfonele Mbali. Ngithenge ngopost. Okay. Oh, you're thirsty, guys. I'm thirsty. You wanna my hair? Yeah. Mbali, you wanna my hair? Bye. Hi, Nisa. Hey. Yazi baphoze basibona phela namhlanje abantu. Kanti isitofu sami samalahle. Akunjini. Isigubhu sami lesana senga. Wo, uthi isigubhu sakho lesade silapha. Basithethe labana. Ngizakuthengela amahewa kungawali. Hayi, tofi. Asiko sigubhu selokhu uzinza amahewu. Yinje enguliyana. Hawu, Skali. Wangakhulumanga shuwa. Kanti wena afehle kanti. Uyabona boss Ginger, mana ngikutshengise ukuthi baby lithathwa njani. Uyabona iDonna leya? Seringeyami boss Ginger. Ngani ngiyazibona boss Ginger sesikamba estradeni so kuthi nanti yana iComrade Domba. Boss Ginger, ngiyakutshela. Ungavire ndaba wena ngiyakuthatha ngikwenze i-second best boy rami. Ngikuthi ngancengwa li-Idris Alba li-Trevor Noah boss Ginger. Mina kahle ngangifuna iVan Joga Revara Zippi kodwa hayi kungasenani Comrade Domba. Aku cute ngani yichiwawa so. Zamba. Donna is married. Mrs. Odendal. Kanti. Uyazini? Sengibonela imarume rami eMarawi. Ufunda la. Ifoni boss Ginger. Guys. And then Simathatha cotton idliwe mfana. Boss Ginger. Uyabona re Comrade Domba. Uyabona mina ngu-Mr. Odendal party 2. Zamba. Unavele bakuhlaba wena ipoliyo lo BCG wena. Boss Ginger. guys yazini asitshene lakho lo. Fanele sibhloko phela ucameraman lapha bengakini. Njani? Uthi uLiya umbali lo Donna badakwe bafile nje. Badakwe imhloni. Drunk? Drunk on the road. We'll be all night. Whoa. Yakutshela boss Ginger. Uyabona mina kade sengiri Jay-Z kure Beyonce asikambe bro. Wo. Mana baya. Ule ndaba esingakayiqedi phela wena. Wena mfu ucebela uAnti phela. Wena phela uthengisa uLiya wamposta kuma WhatsApp group wamtshela ukuthi for sale ekwathini. So fanele nje uAnti khona. Abantu bakho bafile abaxoxa lapha. Bazimani mama baxoxelene nomfana wena. Abantu bakho baxoxelene. Bazodinga nda. Bazothenga usisi wami. Zamba asambe ngizwe uthatha abantu lapho. Wena mfana wena. Man. Wena Rasta.
ufana le-China. Kodwa yena ukhulumi ne-China. I-China lithi vala mara. Wena venda yakuthanda. Uthi uma